Kanti yini inkinga yakho nkosikazi? Usufuna wena mina. Ulokubhiza kuyendelela. Angiphethwe isifo senhliziyo. Angiphethwe isifo sezinso. Phansi baba incwadi. Ichaza konke baba. Baba uyakhula. Letha la leyo ncwadi. Letha. Ya, Ntonga! Ntonga, mbonasi! Buka baba! Buka baba! Ukuba. Ngempela mama. Kuphi baba? Kwenze njani? Khuluma mama. Bantwana bami, ubabenu usesibhedlela. Usesibhedlela mama. Ukhona umuntu oright. Ucela ukuthi ubaba uright. Ukhona umuntu oright osesibhedlela. Angithi ngabe ubaba uright ngabe ula naye. Uphi ubaba? Ubabenu unesifo senhliziyo nenkinga yezinso. Kudingeka malini mama? Bantwana bami, sina 2 weeks kuphela ukuze kwazi ukuthi sihlanganise le mali ukuze kwazi kusizakale ubabenu bantwana bami. 2 weeks mama. Like 2 weeks. 2 weeks ma. Is it like 2 weeks? No man, kodwa ubaba kumele asinde man. Muzi! Muzi! Muzi uyaphi? Futhi uyaphi? Polisikalo wena man, polisikalo. Shesha, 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 bakushesha. Shaya imoto, shaya imoto. Senze imoto, Bakhamisi. Shaya imoto. Tshela kanjani-ke manje uKapatia makuhle manje? Phela manje. Kapatia! Uma. Khona u-anti wakho, usisi kababakho. Ubethu uzosiza ubabakho. Unamathenda mntanami. Ubelethe le mali. Manje Ezosiza ubabakho. Kwenzakaleni ma? Angizwa kwenzakaleni ngalo aunty? Bamdubulile umfana wami ebridgini. Bamthathela nemoto umfana wami. U-aunty wami ma. Mfana wami. U-aunty wami ma. U-aunty wami bamdubulile.